Siyabingelela, ubingelela Babu Dokotela babafaka. Wayibona ngaqoka nje. Uwabona mebo act begqoka ama costume. Akuyona costume li shirt lami leli. Angifunda umqondo wena. Shirt lami leli ngizithengela. Hayi uzobuthi mase ngiphuma e-studio ngiphoqa uthwapha kwenze ukuthi ube muhle. Babu Dokotela bawusizwa ujabulile ngiseThekwini ngisemgaqweni ekuthiwa corner of Queen Street and Albert Street. We are on number 30 Albert Street. Name of the building, it's Nedbank House building, seated at 19th floor, room 1904 and 1905. We are at one of our studios, studio number 1 at the dark room. Thank you. Babu Dokotela, sibingelele ababukeli bonke beBabu Dokotela TV. Topic yethu namhlanje soke sikhulume ngokuthi ithongo liyinsika. Ake sibheke lapha Babu Dokotela umbuzo wethu oqala. Isigubhu mathanda imali. Yini ongeke usitshele yona namhlanje ngaso? Isigubhu umathanda imali, isigubhu esuke infancy level, esuku baby step. Abantu abathi bano 20,000 abafuna umathanda imali siyabenzela siyabanika. Abantu abasafika emkhakheni okwelapha 20,000 rand woza nawo sizokunika. Siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela akusicacisele ngalesipoki esidla inyama yosiwe. Yabona ngisebenza nabantu mina abanesibindi. Ngisenza nabantu abangalo bebuza ukuthi lento ayinayo nama side effects. Uyabona uma usahamba nomuntu ngemoto athi le moto leyizophelelwe nama break endleleni, lo muntu umehlisa emotweni yakho. Uma usahamba nomuntu umuthatha unkosikazi athi unkosikazi azokufebela, lo muntu umxoxa ngaphinda abempilweni yakho. Kunabantu abangakabi nayisho ukuthi bayifuna lezi zinto. Athi umuntu manje mengifa ngongena ezulwini ufunani vese lapho? Wazibani? Uzungene nje uzungena ngobani? Wangena uzichaka nje cabanga namazulu. Lungisa inkinga yala la. Ngoba into eyinkinga enkulu uNkulunkulu usideployile la. Angikusho lokho. Awuyona into ecabanga ukuthi uyona wena udeployiwe la. And we are leaving this place. And uzoshukeka lana. I-deployment yakho wazi mhlawumbe u60 years la. And uzocandeka egemini. Yabo, uzocandeka. Sithi wake up Babu Dokotela bawusizwe ujabule siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela mangabe uthi ungazivumela isitha sakho siphakamisa ikhanda gadla kuqala ngabe uchaza ukuthini lapho? Hayi umuntu nje ukuthi mhlambe uyisitha noma khona umuntu oyisitha khona ufuna uba yisitha bayifana shaya iqala. Ungashaya umuntu ngoba khona into ayenzile. Mshayisa ukuthi nje ucabanga ukuthi lo muntu angagcina eyisitha shaya iqala. Lona nje mshayela ukuthi nje uyamsola ukuthi angagcina mshaye. Shaya. Woza 25,000 sikushayele kuqala. Ngibuza ukuthi umshayelani uthi hayi Babu Dokotela ngiboni. Ngathi lo muntu ngifunda umqondo. Sikushayele kona lokho ke. Omunye ufuna ukuthi ashayele ukuthi umuntu uyatestwa. Asinayisho ukuthi uyasebenza. Ubeshawa nje. Ezokushawa nje. Isitha afuna shawa ngoba phela igama ithi isitha lisho ukuthi it's a best friend. Akuyona comrade yakho lonto. Lento wena oyicabangela isitha, ngicela ukukutshela njengamanje. Lento oyicabanga isitha sakho incane kunecatshwa ngayisona. Mhlambe lena ongunderstand. Awungunderstand. Isitha sakho sicabanga umncwaba ukuthi oba kuphi. Sidle nje mengayishako nje ongcwatshelwa eshowe. Yena akasakhuluma ukuthi uzokushaya nini, usekhulumela ukuthi uzongcwatshelwa kuphi. Isitha ke lezo. Engisho ukuthi le level of thinking yesitha it is too low. Raise the bar, raise the standard. Inyoka isikhathi esiningi abantu abasemakhaya 99% abantu abashawe inyoka bashawa inyoka kade bona bengayishayi. Inyoka ibona imovie yakho za ngakuyona uthi umuntu mengasondela ngakho angagcina engibulela yoseni kushaya iqala inyoka. Ayilindi ukuthi uzoyishaya because it's an enemy. I-enemy yakho it does not think on your level capacity. I-enemy believe you me ayilali make yacabanga wena yoseni ivuke. I-enemy yakho can travel the whole world in order to get you out of the space. Engisho ukuthi uBabu Dokotela ngakhuluma wena ucabanga ukuthi kadlala isitha sakhe adlali nawe. And ngiyakutshela ke mina khona ulozo ngaloko uyihlobo. Isitha sakho once sayibona le video sazi ngami sizodila nawe precisely and effectively. Sizodila nawe ngoba sizokwazi ukuthi siyazi ukuthi ufuna ukudila nawe kanjani. Engisho ukuthi ufuna sazi ukuthi lento esicabanga izitha zethu akuyona ecatshanga isitha sethu. Akuyona. Mina my greatest poverty
My greatest enemy is poverty. Mina ubusuku nemini, anything that I do it to eliminate poverty within my sight. Angifuni ukuhlupheka, yonke engizonda ngempela akufuni ukuhlupheka. That is my enemy number one. Enemy, it could be anything. Lento kungaganwa, it's your enemy number one. You have to destroy it. Because it is an enemy that is standing before you. You must die like this. The enemy it is an enemy that is holding you bankruptcy. Fight it. Fight it. But fight it hard. Kunabantu mabelwa ne-enemy bacabanga ukuthi enemy izoba massage. Enemy ayizokwenza if you laugh bite. Ayizizophefumulela phezu kwakho njengendoda. No, enemy izokudestroy. Babu Dokotela uthi his enemy number one, it's my poverty. My condition, I cannot tolerate it now. If uphela lo nyaka ngikule condition, kushuthi angenzanga ngendlela engiyifunayo. Number one, in order to destroy this, I must increase staff. I must employ more people to help me to elevate to other level. Because without having more people working for me, I'll end up poor like you. Look at you. You're busy firing people. Buka nje ukuthi unjani. Busy uxoshana nabasebenzi. Your poverty will kill you because you are removing your tools of wealth. Babu Dokotela babesizibona siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela kulabantu laba abafuna umsebenzi, labantu laba bathi baya apply. Kungabe i-Starbucks siyakwazi nokubasiza? Uma uapply sihlukene kaku-2 lokho ufuna sikuvuma. Sinabantu abangakholelwa into eneyiswasho. Sinabantu abakholelwa ekhambini. Mesikhuluma nge-Starbucks ikhambi lesintu lelo, umuthi nje kuphela. Umuthi uyaqhuma, uyageza lapha. Uyakhuluma. Usebenzisa lo muthi 3000 sizokunikeza. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake siphinde sibheke la. Ikusasa lengane eyisesithembeni ngabe ulibona linjani? Ayibona into engidlala thi uyikhekhe. Mnomzane udla ikhekhe. Baba wesithembu udla ikhekhe. Mina ngihleli la ngidla ikhekhe. Laba bangapha bangishota. Ngifuna khona nizoba nelogic. Ngiphuza ijuice ebiza bona abayiphuza. Asikhulume ngesithembu. Ikusasa lengane ezisithembini hayi ukuthi alikho likhona. Isithembu si single benefit, kubenefita ubaba kuphela ngokudephuna ikhekhe nje kuphela. Ngendlela njengoba ngilidla nje ikhekhe phambi ngigqilaza ikhekhe nje. Laba abanye bayabukela ngigqilaza nasesithembini umuntu ojabulayo la osuke sesithembini ngempela kusuke ubaba namakhosikazi akhe. Nina nisuke ningama spectators. Ukubukela ubaba ukuthi ulele kweyiphi indlu. Ningama spectators. Imoto zonke ezakhe. Nina ngane zesithembu, did you know ukuthi nikhulele emzini womuntu? Anamizi. Njengoba nizalo esithembini nje nikhulele emzini womuntu, umuzo walo baba lo, i-title deed ayibhaliwe nina. Ibhalwe lo baba lo. Did you know ukuthi lo baba lo angenza iwill ukuthi umuzo umefa awunikelwe entandaneni? Niphume. Udliwe ama social worker umuzo wakhe nina nihlala emzini womuntu. Imoto lezi enizibona ezalo baba lo onizalayo. Engisho ukuthi ikusasa lengane sesithembini likuzona ukuthi number 1 ababe sober, ababe conscious ukuthi they've got no houses, bahlala emzini wale ndoda le enamakhosikazi enqwaba. Yabo imoto abazibona ezale ndoda le enamakhosikazi enqwaba. Zona kufuna zithi wake up, cash a call, zisebenze into yazo, baqale bafunde, baqale ba-investe. Banga-invest kwitotos, banga-invest kuzipho. Banga-invest kwitotos, ba-investe kwi-education and business entrepreneurship. Ngoba akuzokwenzeka if bezolinda leya ndoda leya abahlala emzini wabo, abazihlile kuleya ndoda leya ekhompyutha nabo. Ngisho ukuthi ke ngane zesithembu ikusasa likunina. Leya ndoda into eyenzile binizala kuphela bingayiniki ifuture because ayiniboni ni deserve. Ayiniboni nje i deserve. Angikusho lokho.
uma umuntu ewumfundisi eyisiyona enamakhosikazi uyayazi lento ukuthi ufisa ukuthi ingane zakhe njalo zibe senkonzweni kanjani na inkonzo kuyena ibhizinisi usuke efuna ukuthi nizomlekelela ebhizinisini yokuthatha imali kubantu ubukwazi lokuthi ubaba ume inyanga enzala esithembini ufuna ukuthi nifunde imithi not ukuthi nisebenze yena uma engekho yena kufika abantu bezolashani basebenze imali bese ininika yena that is isithembu ke leso lo baba ufuna nimqhubezele umcebo wakhe ufuna ilento esibiza ukuthi iglory slavery ama slaves esex azakhele wona namakhosikazi akho azakhele igqila zakhe ayibekele egcekeni ngisho ukuthi ke lento ke isikunina lento ukuthi ubaba ufuna njalo mekuzothwala umuntu la ekhaya nimbambise iklabhu sibeke nje nenza ukuthi nipheke imbiza it because niqhubeka nebhizinisi yakhe nineni into imile yini into imile mtshela ubaba ukuthi ade ngibuke ivideo Babu Dokotela baba ngicela ungithengele ilaptop ngicela baba ngithengele ne-Wi-Fi asifakele i-Wi-Fi la ekhaya yiba ne-laptop khona isho ye-Wi-Fi unayo imali bawuzoyithenga faka i-Wi-Fi ube ne-laptop uqala uku-research izinto start to educate yourself online ngena ku-Zoom ukhulume nabantu emhlabeni so that uzophuma kulomhlaba wesithembu ikusasa lenu lisezandleni zenu ukuthi nilidestroya kanjani or nilakha kanjani kodwa nginitshela kona izoniphatha kabi ukuthi nihlala emzini womuntu simple as that hlala emzini womuntu ningama custodian alo baba enibizwa ngobaba wenu nijabulela ukuthi ulele kweyiphi indlu ningama spectators ngishaya izandla akwenze kulutho kunina ubaba akafake i-Wi-Fi angazodlala ngathi asifake i-Wi-Fi akasifake i-Wi-Fi sithengele ama laptop ngoba sifuna ukusebenza manje ubaba Dokotela usho njalo confronting this is the right time now lento uthi ona bank account imali ifakwa nge-Capitec kamama noma kababa ifuneki lonto le iba nekhadi lakho iba nekhadi lakho Babu Dokotela babesiza bawujabulisa sithi kusasa lengane zesithembu likuzona siyabonga Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ke sibheke lana ithongo liyinsika yobunyanga noma liyinsika ebunyangeni ngabe kuyiqiniso yini lokho? Angikhulumi ngedlozi sikhuluma ngethongo. Kunabantu esibasebenzayo. Shaya umuntu umshaya ngexolo kume ekhokhile umuntu kume. Uthi akahamba ohlala bafike bamhlolele bamtshele yonke into azaziyo abuye ethi Babu Dokotela umuntu ufika ngihlola lapha ufika washenye into lo muntu la ufika washenye into lo muntu lapha yana manje angiyazi lento ngizoyiqala ngalapha ngoba lento ayishilo ngiyayazi manje ngakho bengizothatha lento ngoba ngibalekele lento ukuthi ngiyayazi vese lento le manje ke lona umuntu usho njengamanje uma ufuna umuntu okuhlolelayo ngicela uthole ubaba uwumthandazi umnguni usestenga 071 373 4754 angikusho lokhu 071 ubaba ohlolayo ngizohamba akafika nihlolele 071 373 4754 uyahlola ocingweni u500 rand uma ufike kwakhe u100 rand mfonele manje nake uzobeke esiyakuhlolela wena ufuna ukuhlolela asikhulume ngensika yethongo mase ngikushayile ngemuthi ngakuhambisa kumnguni estenga wakuhlolela ocingweni uyabuza kumina number 1 mina sengifuna ngenze nje hamba ungithengele ukhamba inkamba zibe u2 musu ungithengele ugologo omhlophe iSmirnoff iniphu musu ngithole nalobu bunye becarton musu ubeke lapha ngizokutshela ukuthi yenza kanjani ukhuluma nabantu mina kuthiwa sisebenza nabo kumile uma usubuye kuze la kumina ngizokunika umuthi ozoya nawe esidindini noma esidulini ufuku kwenze lo muthi uma uqeda ukwenza lo muthi uphathe nempuphu uma usuye ekhaya ufuku kwenze lento engizothi yenze lapha ekhaya sifuna ukwenza sure ukuthi ithongo kona lisekhona ekhaya ngoba uma ukuthi alisekho sizokutshela ukuthi mekwenza kanje alisekho mekwenza kanje likhona ngicela nifonele umnguni laba abafuna ukuhlola yekani lo Babu Dokotela nami ngicela ungihlola ucingwe nami umuntu ohlola 071 373 4754 uyena kubaba umnguni usestenga uyahlola uzokwazi ukuthi anihlolele asibonge ithongo libana libalekile singanika yonke into kodwa ithongo lokhiye uma uthi Babu Dokotela ngicela uzongingenisela ithongo iba nawo abantu ekhaya sengingenisa abantu badala akwenze but lento ishilo it's a inception into oqala ukuyizwa ngilungisela u25000 ngizofika but only when it is Sunday ngizofika siyenzeke lento siyenze siyabonga
Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela, ake sibheke la. Iringi le yabefundisi mawuzo yicompare nesigubhu sebandla. Ngabe kuyakwazi ukusebenzisana? Siyabonga kakhulu mkhulu. Isigubhu sebandla ngiyasithanda mina, ngiyasithanda kakhulu. Sona engisithanda kahle kahle. Into engichallenge akusona ukuthi siyadla. Ngesikhathi sidla lento sidlani ngoba mina ngikho ngihambile ngokwenkonzo. Sisigubhu sekushaya isikhathi ukuthi sidle. If isigubhu siyadla sedle kufike la kuthiwa sesiyaphalaziswa ngizosiphalazisa nini? Ngisithanda kakhulu isigubhu mina ngoba manje kuba ne challenge lapho ukuthi yilezo zinto kuphela. But uma sibheka iring into emnandi usuke uyigwinyile. Into uyithatha uyenze ngamasiko akho uqeda lapho uyigwinye kuphelile. Awukuthiwa lokhu uyigwinya nje once off kuphelile. Engisho ukuthi wena ke ozofuna isigubhu sebandla ngizokunikezela. But uphathe imali phela ayike le mali yenu eniyiphathayo. Phathe imali yangempela. Uma ufuna ke iring ayidlali ngering. Ayadlala nje ngering, adlala ngering. Ngoba angifuni siqhubeke senze umdlalo wengane nayo into oyibonayo ukuthi into engekho. Adlala ngering kodwa ikhona into kusala ufuna uyigwinya. Babu Dokotela babu sizwe bajabulile siyathobeka. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela, ake sibheke lana kuba kulabantu laba babanini bamaplazi. Ngabe uthini mangabe uthi abasebenzisa umuthi before kuze kuphele konke? Njoba uneplaza mengathi okunika u250 unganginika just u250,000 mase ungiphathele inyama ebovu eyosiwe, inyama ebovu engosiwanga. Angikusho lokho, inyama ebovu eyosiwe, inyama ebovu engosiwanga. Uze la kune funding ekhona yabantu abasemaplazini ehleli lapha yana. Kune funding yezikhukhula ehleli lapha ufuna ugovernment uzokhipha abantu ekuthiwa ama-aider aphuma kwi-department ukuzo assessa izikhukhula uzenzeni. Ngoba nomuthi awunabo azodlula kwenu. Ngoba nomuthi awunawo uzokhuluma into esile ingenzeki. Isinxephezelo se-foot and mouth disease awusitholi it because ilento le. Ngifuna ubheke njoba utshala amakabishi namazamba. Why imarket ingarespondi kuwena? It because awunayo lento. Why imarket ingarespondi? Uzuzame ukungena online uthi udayisa ko France ukuthi okungcono bazothenga phesheya. Still bagcina ngokuthembisa ivalo ngoba bangasaqhubeki because oyiphethe lento le. Awuyiphethe lento leni. Ngithi mina wena uma unalo iplaza phatha le nyama yombili. Phatha inyama ebovu i-T-bone steak eyosiwe, phatha inyama ebovu engosiwanga. Sihlale nawe le eThekwini senze lento engithi asiyenze. Angifuni umuntu ezoshonsela ilanga silibazisana. We are not friends. We are not friends. Uzofa uhlupheka mina weplaza. Ngiyakutshela ke mina ingane zakho uyofa seyisebenzela amanye amadoda agqoka amabhuluka namasende njenganawe because it's who you are. Funa ungenzi into ezodamage ukukhakha ilengane zakho ngenxa ukuthi stubborn. Ingane yakho uneplaza capable of making 1.2 million a month but ingane yakho isafundisa ihola 17,000. Engabe ingane yakho isebenza kuwena ihola 50,000. Siyakutshela ukuthi ikhona lento, imfihlo ikhona, sinayo imfihlo thina. Imfihlo sinayo siyiphethe, sithi woza uyithathe. Kuzophela musu ungitshela ukuthi mina sekuphele konke Babu Dokotela ngisele into nganoma ngayilethe nive angifuni ivan. Ngifuna ivan la mina. Ngifuna ivan ngabe umuntu ebizayo ngifuna ivan la mina. Babu Dokotela besizwa ujabulile siyathobeka sithi bantu bamaplaza it is time to wake up now. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela, ake sibheke la. Ama-male nurse angeke aze badrive ama-X6, ama-X7 and angeke akwazi ukuqasha abantu. Ngabe kutheni ukuphawula kwakho lapho? Hayi musulu ukuthi ama-male nurse ngawadrive X6 ngayidrive ne-X5 2019 model i-X5 2019 model. I-male nurse mekuthiwa iqasha umuntu seyiqasha umuntu ngoba umakoti wakhe enengane bafuna uzogada ingane. Thina sinabasebenzi osobona ukuthi unabasebenzi laba sebegada ukuthi siyaphefumula sebefisa ngisho ukusiphefumulelela. Yabo.
kunabasebenzi nabagada umkhaba wami ukuthi awukhuli bathi Babu Dokotela ngathi uyakhuluphala ngithi hey wena buka ubukhulu baNkulunkulu uhlona umkhaba wami ngisho ukuthi maintenance uzoyenza wena leyo nto ngeke uzoyenza ngifuna ukukusiza you are not a laughing stock I understand your condition number 1 ubasi wenu uthe uzonikhuphulela imali makabe uzoni bazokhushela ngamaleni ngo 0% yeah nizokhushulela ngeayikho 0% ngeke nikwazi ukwenza lutho nimncengile niyamsaba uniqashile mina abasebenzi abantu abangisezela bangisaba bonke ngoba ngiyaxoshana nalo umqashi wakho kusefana naye sicabanga indlela efanayo thina abaqashi ngizokutshela into ekuzokuphatha every day sicabanga ukuthi uzoxosha nini every day nje sicabangile uthini ukuthi wena sokuxosha nini angiphathi ukuthi uzongitsheja ukukhuphula imali xoshela lo ukuthi nje ufuna ukukhuphula akuthi uhlale ekhaya ngebe ngicabanga ukuthi ngizokukhuphula kanjani imali ngizoyi outsource kanjani manje ukukhuphula kuhlaseka kuxosha phelele abaqashi banomqondo obheda ubolile ukucabanga ukuxosha abasebenza sonke isikhathi nawe ke maintenance hayi indoda ngeke emkhulu usuyi maintenance for 13 years hamba ngotoni le moto ehlulwa yiservice ishaya ama shocks manje le moto igigigigi kuma hams ishaya ama shocks Babu Dokotela uthi ususebenze 13 years unamalini ngeke uthi ungasebenza 13 years kodwa u500 akahlangana ebank 1000 ku 13 years kanti imali busho ubusebenzi beyaphi ayikho ngoba awuna increase uhulumeni ukweleta nina akafuni unihuphulela ngoba uzonixosha lingwenza ungixosha ungahlohla abantu uzoxoshwa ngempela futhi buzo ngikhalela la yeah mama illness sikhulumeni into serious anginandaba namanesi omama balungile bona bayithanda bese leyanto bahlebana bodwa kulungile wena ndoda bashiye mkhulu hamba boleka imali ebank ubuye nento eserious ikunike Babu Dokotela bawusizwa ujabule siyabonga